ubuphelele media. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. Siyabonga abantwana benkosi ukungena kulomsebenzi omkhulu kangaka kaShembe unyazi lwezulu. Sibonge kwalenkosi ngokusifaka kulomsebenzi ngalengoma. uShembe akwenzele izinto ezinhle. Amen. Sisenkonzweni yesabatha abantwana benkosi esayenzelwa umenzi wezulu nomhlaba. Wathi uShembe uma ngabe efika kulelizwe wathi insuku eziyisithupha siyosebenza zonke singaphuli nalunye. Bese kuthi ngosuku lwesikhombisa bese siyahlangana phakathi komuzi wakhe wasekhula kahle sizokhula evangelini akabonga uNkulunkulu. Sisendaweni enjalo bantwana benkosi lapha kufuneka umuntu ngumuntu azibuke yena ukuba uzophuma ekhulile phakathi komuzi akabonga uShembe. Simenyiwe ke nathi inkosi yesabatha ukuba sizokhula phakathi kwalomuzi sizokhulisana nasevangelini. Umuntu uhambele kodizwe abantwana benkosi. Siyawubonga umsa kaShembe ukusithwala size sifike lapha. Siphilile sizobona abantwana bonyazi. Amen. Ngiguqe lapha abantwana benkosi phakathi komuzi njengomkhongi othunywe uShembe. Kune branch elapha ekhaya eligrey. Abakoti benansuku ehlaza esengibakhongile bawu9. Manje ngumkhongi nje usemthethweni bantwana benkosi. Namhla ngize ngalolo daba lokuzokhonga phakathi komuzi. Ngathi ngesabatha ledlule ngiyethempelini lakithi ethanda ukukhanya bafike bangigqokisa lengubo egrey ngase ngiyabona ukuthi kushuthi lento yokukhonga ikime egazini. Namhlanje into engifuna ukuyenza engithunywe unyazi ukukhonga umuntu lapha endlini ngimkhongela kwaShembe. Ngoba ngisho umakoti imkhokheli njengoba uhlezi behleze emva kwakho umakoti ogane engakhongiwe into yakhe ayihlelekile kahle. Kodwa kufanele ukuthi kube nabantu abazoma bathi baba lapha esangweni lomnumzane bese ingane yomuntu iyaphuma iyogana kuthiwa inkonzo enhle mntana. Nathi lapha ekhula kahle namhlanje sifuna ukuzokhonga umuntu ozokwazi ukuthi uShembe ngubani. Ingoma ikhulu amashumi amana nantathu 143 hlabelelweni zamaNazaretha. Ngike ngabona nomfowabo ngubani lapha nemphumbhobho uyangibambela incwadi kaLuka u19 evesini amengele10. Uyongibambela incwadi yabaseRoma 7 uyothatha u17 ama20. Siyawuvala ngencwadi kaIsaiah 55 ivesi ngelesithupha. Ngike ngabona nomshumayeli wezwe lakithi kwaMpukunyoni embalenhle umacingwane ehlabelelweni zamaNazaretha uyongibambela ingoma ka26 uyongibambela neka89. Siyovala ngengoma ka239 ivesi ngelesibili. Kukholwa kwethu kulo Nazaretha bulithola elibshelele akele sula baningi
angithathele lithuba abantwana benkosi ngibingelele umfundisi wenkosi abafundisi bonke basembumbulu baba umvangeli besinayo abashumayeli abakhokheli nebandla lonke ngegama lonyazi amen. Bese bantwana benkosi ngoba ukuhamba nje ube uvanzi kuyahlupha. Ngibingelele nonkosikazi wami bantwana benkosi intombi yasemanzimeleni ephakathi kwethu namhlanje siqeda iminyaka ewu16 sami esigcaweni. Amen. Manje ngizwile nasekuseni insizwa zami kuningela la kanyana ngithi mina ya kwakufanele ngithathe kulesi sibongo. Ngelinye ilanga abantwana benkosi abantu uma benemfuyo base behlangana laba abantu bekhanda indawo lapho lemfuyo ezohamba iyogeza khona le ndawo ibizwa ngokuthiwa yidipha. Kodwa ukuya kuleli yadipha akunasidingo inkomo ingenawo amakhizane. Okusho ukuthi ukuze inkomo ifike kuleli yadipha kufuna iqala ithola amakhizane ukuze iye ediphini. Into ekulethe lapha endlini namhlanje kungenzeka kunekhizane likulumayo usediphini. Ngoba inkomo imike yaphuma ediphini umuthi ustrong ngempela ikhizane leyiwela. Uyizwile indaba yamakade ekuseni? Uyizwe kahle? Kuyinkinga ungena enkozweni yasemini ngoba ukungena umfulu ulokhuzana umgodi kade umbiwa ngeTLP. Umuntu lapha endlini ozophuma ekhulile evangelini futhi ozophuma ezwile ukuthi ushembe ubani umuntu osuswe yikhizane ekhaya. Muvakashila uzukuzwa lutho. Kodwa umuntu osuswe yikhizane ekhaya lenhlupheko leingane eziphuza utshwala zingaqedi leingane ezithi noma isebenza ikhokha abazali uzoba la namhlanje lizoqhathaka lelo khizane. Kodwa manje kuthunya umkhongo. Kuthunya umkhongo ke ethime lapha esangweni. Athi baba siyakhuleka bese zisho inkomo akhuleka ngazo bese gijima ingane igibele emthini kuthiwa umkhonge le yangane ngeke ayehlise ukuthi wena yehle emthini uzolimala kodwa khona inkulumo azoyisho kule ngane noma khona into azoyenza ukuze kwehlele yangane. Umkhonge lo. Noma sengena ngaphakathi endlini babumbonambi abantu ukuba bingelele bayithulele khona inkulumo afuna uyenze eyivula umlomo. Sizovula nimlomo. Senzela ukuthi umumemeze ushembe akuzwe. Amen. Kokheli. Oh ingcwele. Oh ingcwala wena mkokheli. Ubombela wabhala ingoma ezi242 uma wena ungenayo ipin code yakho uma sesiqaqile umlomo lapha ekhula kahle ungenayo ipin code ongqongoza ngayo kushembe uyothi uphi uyabona uma ngengathi imkhokhelo ingcwele ngisuke sengishaya ipin code yami iarea liqhuma ngqo onyazini. Amen. Ayike yakhe verse othinta ngayo ushembe kuthi noma usungena odakeni sekuvela ulimi kuphela uthi mkhokheli. Kokhelo ingcwele oh ingcwala kanti ushembuzo buzwa ngani ukuthi uwe lona nekhizana uma ungenayo ivesi ozoshaya i-speed dial inamba eziwu4 kuphela zingene ngqo ebuhleni bamaNazaretha. Awufunda 89 ehlabelweni zamaNazaretha 89 kunomuntu bantwana benkosi othengizwile ukuthi wakuhlangene lapha ngisafuna ukuzwa ukuthi kanti ushembe ubani
kunomuntu oyinazaretha okhona futhi khona lapha endlini othi sengiyaya nje ngiyayihudula nali ilanga liyosithela mfuni hlala nathi Nkosi yethu. Umkhongo phambi kwenu namhlanje uthunywe uShembe ukuthi sizonxusa uShembe nawe ukuthi uShembe akahlale nathi leli langa lidlulile. Nanti ilanga liyoshona manje, ilanga khona umuntu olapha endlini Mkhokheli ukudla lokwagcina ngolwesine. Hayi ngoba ukudla kungeke ekhaya kudleki amakhizane. Siyacela ukusizwa. Sesicela ukusizwa uShembe manje. Siyababona abafundisi, siyababona abavangeli, siyababona abashumayeli nabakhokheli. Kodwa uyedwa umsizi womuntu uma ngabe umthinta kunekhizane uShembe. Sesibheke kuwe njalo. Sonke bantwana benkosi. Asibuke endaweni eyodwa. Asibuke uShembe uNyazi wezulu. uShembe uNyazi wezulu ubufakaze besibuzwa lapha ekseni okukhombisa ukuthi uNkulunkulu ophelele. Amen. Kodwa uma ngabe uze lapha ngekhizane uzombona ukuthi uNkulunkulu ngoba lizoqathaka. Thina asikakafiki la. Kunendawo esiyisebenzelayo njengoba silapha ekhaya ekhula kahle. Kunendawo esingakafiki kuyo. Kulelo zwe lokwenama. Kunendawo lapho kufuneka sijabule khona ngokukholwa kwethu, sijabule khona ngokulandela uShembe. Zimi khona ingelosi. Kuneyingelosi ezisilinde lapho. Umuntu nengelosi yakhe ukuthi umusula bekuthuma kuhlatshelelwa uhlabeleleni wena nombumunye ungiyiswiti. Lapho kungashoni ilanga. Leli ilanga lishona njengoba silapha emhlabeni alishoni la siyakhona. Liyokhanya ngisho into senza ngobumnyama zizobe zisobala ngalelo langa. Thina sisasithekile. Sisithekile njengoba thina malishona ilanga sithi siyolala. Akulalwa le. Kulokhu kubuzwa ngathi wawuthini la? Wawenzani lapha? Lona wawumzonda kwakwenze njani? Yini abantwana baNkulunkulu abehlangene ubaxofe? Emndenini kwenziwa yini mase kufike wena kube nodungunyana mfuni? Kulelo zwe lokwenama. Ngoba le ayikhuluma indaba yengxabano lapha amacingwane. Ngisho singacabana siwela imfolosi. Uma ngabe sesifika lapha isekhulunywa leyo nto le. Sisembumbulu uma silapha. Sishiya ngale kothukela. Kodwa uma sesifikele ayisakhulunywa leyo nto. Kuyenanywa kuphela. Umuhlulo wenama lapha emhlabeni uzokwenaba kanjani la siyakhona? Lapha kungakhanyisiyo leli langa lalomkhathi. Ilanga elikhanya lapha lingangomhlaba njengoba ubona akekho umuntu ongabonakali. Alube kuwe udumo lwakho. Alube kuwe angcono labantu baguqe endaweni angigcobi njalo umpriest bengisho angcono baguqe ngapha ngaze ngathi wagcotshwa umuntu lapha uhlanya la ngapha mfuni wangena wadabula iJerikho uShembe uma ngabe ehamba lapha edabula lapha embumbulu uyambona yini wena uShembe nqamula lapha nje uyambona yini wena funa wakhona umuntu igama lakhe uZakewu wakukhona umuntu ogama lakhe uZakewu isikhulu sabathelisi kodwa lo muntu isikhulu sabathelisi esicebileyo kodwa wafuna ukubona uJesu kodwa nawe uyathanda ukumbona uShembe ukuba ubani ngoba ulapha nje uyafisa
ufisa ukuza ukuthi uShembe unyazi wezulu kanti ungubani? Wahluleka ngabantu ngokuba wayemfishane. Kuyenzeka uShembe bephakathi kwezixuku zabantu abaningi ugcina ubona uphaphe kuthiwa nangu uShembe. Ya. Wagijimela phambili. Wayesegijima lo muntu ngoba kambona uShembe. Wakhwela emthini wesikhamore. Angazi ukuthi yini isikhamore kodwa mhlawumbe ikhona isikhamore lapha embumbulu. Uyasuka ke lo muntu ugibela esihlahleni sesikhamora ngoba engamboni uShembe. Nawe njengamanje uphezulu kunomkhongi phansi uthi yehle emthini. Yebo. Okuba ambone. Ngoba wena ufuna ukubona uShembe umkhongi uzokunika impela mthini. Yebo. Lapho ebeza udlula khona. Ufuna ukubona ukuthi ekhula kahle kwenzakalani uzabantu belokhu bebabaza embumbulu bebabaza uShembe. Namhlanje uthi uShembe yehle emthini yehlela phansi. Ya. uJesu sefikile kuleyo ndawo. Uyafika uShembe ezweni lakini. Wabheka phezulu. uShembe uyakubona ukuthi uphezulu emthini. Wambona. Uyakubona. Wathi kuye. Yeheni webani. Zakewu. Yebo. Shesha wehle ngokuba namhla ngiyakuhlala endlini yakho. Uthi kuShembe namhlanje ngisho bekuthiwa uyifakile ingubo yakhe kodwa ngoba kunekhizana elikuthintayo yehle emthini yehlela phansi. Uma uShembe usufike la sakutshela ukuthi kune pin code oyihlabelelayo sokufundisa ivesi eyodwa lapha ngaphandle. Uma usulala ntambama bese umbiza umkokhelo ingcwele uzawufika kuwe. Washesha wehla wamamkela ngokujabula. Uyabona ke namhlanje sesikutshelile inkulumo kaShembe ukuthi uShembe uThixo yehla phansi ujabule kanye nathi ngoba kusho ukuthi uma ngabe usabanje uNombeva leli khizana elincane ngeke likhule kodwa sinendawo ngoba thina kunento esiyifuyileyo engafuni ukuthi amadimoni asondele kithi. Yebo. Sebebonile bonke bakhononda bonke bethi wempriest uyazi ukuthi umuntu ozela endlini engayifakela ingubo kaShembe uzokaphindela emuva akhamke sehlanya ngoShembe ukuthi hayi mina sengibona uShembe bathi abantu wena unezona ezingaka ungabona uShembe wena. Khuluma. bethi uyangenisa umuntu oyisoni. Abantu kuyenzeka uyiNazaretha bathi uyongena abalingene nabo ngoba bayakwehlulela babona umfishane babona unamagwegwe babona unopete beyitshela ukuthi ufanele ukuba noNkulunkulu kodwa uNkulunkulu ungena yonke indawo. Ya. Uzakewu wema wathi enkosini bheka Nkosi ngiyabapha abampofu ingxenye yemfuyo yami. Alokwenze nje eNazaretha. Alokwenze nje. Uma umuntu efikile ezocela impuphu uma likhona iklabishi umbhanzele ngekabishi. Uma ubona ukuthi ifridge lithe ukumba kancane ukhiphe noma uphisa abathathu benkukhu uthi makhelwane mina. Ukuze uNkulunkulu ngisho ngabe kuthiwe zingakanani ezakhe izono kade athi lo uyakwazi ukwelula isandla lo. Yeke mpriest. Amen. Ya. Amen. Sengiseduze kwakho. Hey kunento kufanele nigade abantwana benkosi. Uma ngabe usuphambi kaShembe kunezinto ezikulandelayo ifuna ukuzokonisa phambi kaShembe. Uthi usulitholile ikati wena ucinga imalasi. Hey bafowethu umuntu angayizwa inkosi ekseni akabuyele ekhaya ngaphinda libeke lapha. Uthi usulitholile ikati elikhelisa amagundwane wena ucinga imalasi. Mina nje ngikholiwe manje. Angisaphinde ngiyibuke imalasi ngoba kunekati kwethu. Kunezinto ezikuphazamisayo macingo noma uphambi kaShembe fundi. Zonke izono. Nivula umbhobho wakhe. Funa umzwakazi. Nivula umbhobho wakhe. Ubuphelele media. Zonke izono engizenzileyo. Hey kuyenzeka bantwana benkosi uthi usuphambi kaShembe kanti izono ziyakunyonyobela ihamba nawe. Yebo. zimi ngothi phambi kwami Zifike zizokuvimba phambi kaShembe ukuthi ume nekati uqala zinje emva kwakho.
yeah. ngingethukuse noma sinye Kodwa iyodi into efuna uyazi musuphambi kamthetheleli ukuthi asikho ongasifihla kodwa ungayivunyelwa ngabantu ngoba izonamathela kubo yeah esingenakwaziwa yebo ngazama ngaphelela ehlane uyabona umasiza lapha thina nabo macingwane kukhona igarage esilidlula ngapha kuthiwa umvoti uSuzanele suke sesibonda hayi sesinukelwa yiTheku phela kasilujwayele sesinukelwa yiTheku uyabona umuntu ezona usithele emva kwegarage lapha uthi zona zami lalelani salani lapha manje sengiyaphambi kwaNkulunkulu ebuhleni qhubeka baba ngathanda ukuzithukusa uyifake eplastikini wawubopha kwasala imbobo zizophuma yeah ngathi uma ngithandaza ngisehlane uthe mase sathongathi lo muntu athi hawe izono ngishiye emva yebo zangimemeza sase siyamemeza izono zathi ungangishiya zathi ungabusangishiya ungabusajika kwamashu ngisemfa kwakho ngiyathanda ukuhamba nawe ngithanda ukuhamba nawe ngiye kokuzwa okushoyo khona into izono zakho zifuna ukuyonza ukuthi uyayiceba yini yebo phambi kababa osezulwini ngoba izono ziyazi ukuthi unobaba wena osezulwini kuthi ngeka uzifihle zonke izono zakho izevuma ngizibeka kuwe wena mthetheleli wezone ngizivuma ngizibeka kuwe wena mthetheleli wezone ufunda uverse 80 ishlabelelo 87 iverse lesithathu izono zakho ziyakulandela ziyazi ukuthi wena unoNkulunkulu ophilayo kodwa ifuna ukuzwa ukuthi uthini kuye ngaso uyayicebana ukuthi ziyahlupha funda sambheka ngizivuma ngizibeka kuwe ucabanga ukuthi leli ishumi ebesihlambuka ngalo lapha ekseni ngelokwenzayo ngoba leli ishumi elokuthi zonke izibhalwe phambi kwakho Nkosi ngiyazivuma yeah mthetheleli ngoba wena wezoni umthetheleli wezoni hoze ungikhumbule ukuze ukwazi ukukhumbuleka ebukhosini bakho wezwakala elolisi emthini wokusithela abathi namhla wena soli manazana ethi kulandelwa izono ngoba lezi izono ngisho eKhenani uzokuthiwa sekubanjwe umuntu osekhula kahle esenze okungalungile izono ziyazi ukuthi uphambi kaNkulunkulu zilokhu iqhamuka lapha emaphaketheni yingoba wena ushonga ukuthi uyazivuma uyibeka phambi komthetheleli Roma 7 iverse ngelika 17 hey bantwana benkosi ngale ngakithi sibizwa enye indoda ngiyumshumayeli sengathi bashumayela uNkulunkulu enganipha amandla nikhuthale uma kukhona umuntu oncinzwa amakhizane nisheshe nifike ngoba ingilosi yokukhipha amakhizane kuleli bandla ikubashumayeli uma kwewadembesela wena mshumayeli sizokhathala sonke sibizwa enye indoda yini kwenze njani Mthembu yesibiza le ndoda ithi lapha ekhaya akumile umshutshana kufa izinyana kufa inkukhu kufa itshwele kufa yonke into lapha ekhaya ngisho ingane ziyabaleka sihleze babili nje nomakoti siyabukana hawu yini kwenze njani hey amakhizane ayi bese ngithatha insizwa siphikelele khona sithi wasini ke la songweni ba oh bebe oh
ngoma sayishele ngoma sahamba nayo sengibona intuthwane zikhuphuka ngomnazaletha kwenye insizwe engihamba nayo isimnyama konke lapha emuva ikhuphuka intuthwane amakhizana zizakhuphuka lezi insizwa ngathi uma ngithi wena kwakumdlethe lezi wena mdlethe uhlobene ngani lapha ekhaya wathi ngasi udadewethu ngathi mina uyabona ke intuthwane lezi seyifuna ukuthi zisichazele ukuthi wenzakalani la ekhaya sake sathandaza sokweyona ngalelo langa sathi laya sathi sithandazela umuntu orong lo wesilisa lo izono zakho umusa uphambi kaShembe uyibheke zingakulandeli sikonise mangiphuma phandle ngizwa sengiyashiselwa ngiphuma phandle uma ngiphandle bese uthi ushune endlebeni kimi hayi shintshana ushune ake ngithandazele umakoti asafika ngathi insizwa ake sibambe lo sasimthandazela lo wesekhuluma indoda yathi sithi yini kwenza kanjani uthi hayi lona udlala ngani lo ngiseyintombi wahamba wayocela umthi kwamchunu hayi umchunu lo wahamba wayocela umthi kwamchunu wokungigada ize shela ukuthi zingangitholi manje inkinga lezi ilwane sidla inkwithe zize zidla ngisutshana lapha egcikeni ngithi mina yiplonya ngumchunu uthi sewafa na oho sasiyobuyela kanjani ngesikhiphele lezi zinto kodwa sasithatha imboko zethu sasithatha amanzi sasithi sasisimpunyela lo mama ngambona ehla inso ebusweni ngathi uphuma zona lezi ilwane ngasabona inso ikaShembe ngithi igazi wakhala lo mama wayewawe emphethweni ogceke zaphuma ilwane zathi siyahamba uShembe uyasishisa zifike nobani ilwane zifike nesoka isoka lizogada intombi ukuvimbiza isheli uma sebeganene usekhohliwe lo ukuthi lo nowamfaka ilwane kufitshwe legcikeni kufi izinyana kufi imbuzi kuqotha ukutshani ilwane ezafika izogada lo Amen, ya. Amen, ya. Amen, ya. Open priest. Uyabona lapha ngakithi macingwane mangiza ngakini emtuba ngiqamule esiqiwini uyabona lapha esiqiwini kunezilwane ezimbili lezi ilwane ezimbili ngelinye ilanga sake zafica lishisa ilanga lezi nyoni ezimbili zificana lapha kulo yellow line sekunesitiyela nangakithi kufundisa silikhona uthi siyabonga umfundisi zificana lapha ku yellow line zifuna ukweqa liyabhadla ilanga imfene ificwa inyoka imile lapha isifika imfene iyama iyaqholosha phela nizophuma kathathu iwelele ngani inyoka koshona ilanga ihushuza la isithi inyoka hayi mngani wami ngicela ungibelethe seqela umgwaqo mase kungale sobe sesiyakhuleka ithi imfene we ngiyakwazi phela wena ufuna unento ubelethe nje bese uyagadla ithi inyoka hayi lutho namhlanje into yokugadla yikho kimi kubalela ilanga ngibelethe mngani wami siwele ithi inyoka mayimncenge yembonto uyathamba hey nesono sizoke sikuncenge kanjalo sikuncenge uzothambe iyavuma inyoka imfene iyaqholosha uyagibela lo bawela umgwaqo sikhambela thi ngemoto sibheka kwahlabisa iwele ngejubane bathi mabe uqeda lo yelo lana ngaphesha isigazi inyoka yamshawa iwawa umngane wami ngishayelana ithi hayi ukugadla kukimi njengenyoka uma ngingahle ngingagadla ngisesiyinyoka funda la akusimina ukwenzayo uyabona khona enye into ukuthi uyenze ubone ukuthi awusazenzeli wena kukona ukuhlala kimi kodwa into eyenza ukuthi ngigadle ukuthi kunesono esingaphakathi kimi ngiyaza kuhlala okulungileyo kimi bese uthi ushemba kangisizi kodwa wena kunomuntu lapha endlini omhalela ngequpha khona lapha endlini kunomuntu wena ohalela lapha endlini ukumenza kabi kodwa uShembe lo phamba kuzocela uthando kuye hayi ngoba uthanda kunesona esikuwe sadalwa amakhizane ngisho enyameni yami enyokeni inyoka nje uyibonisa lokhithi nje lento njoba ipaquza nje kunokugadla phakathi kukhona kimi ukuthanda inyoka iyathanda ukwela itiyeli iwelele ngaphesheya kepha ukwenza okulungileyo
ngikufumana. Kodwa manje inkinga ikwazi ukuwela itiyela iziqede ingagadlile. Okulungileyo ngikuthandayo. Inyoka iyathanda ukuwela itiyela ingashiswa isemhlane wemfene. Angikwenzi. Kodwa inkinga ngeke siqede ngaphesheya kungaqhumanga isagila. Kepha okubi engingakuthandiyo. Kunentembi inyoka engayithandi. Yeah. Ngiyakwenza. Kodwa kufanele iyenze ngoba inyoka yeka babisini. Oh ngithanda wakho Nkosi makwandise ingakhombisa. Oh ngithanda wakho Nkosi oh makwandise ingakhombisa. Nawe nufanele nami ngomhami oh my kumbule yeah mitamo oh ifane naye yakho. Isaiah 55 ivesi ngelesithupha uye ku9 kuwe maqingwana 239 uyobamba uvesi 2. Hayi bantwana benkosi uyabona namhlanje besikhithiza amakhizana sikhithiza nje amakhizana lazo wenza ukuthi uye ebuhleni ubuso umuhle uthi ebuhleni izono zakho ihambele lapha kude ngoba wena ubuka imalasi uthi ebuhleni ubuso wazi ukuthi ushembe ngibani. Kukhona umuntu olapha endlini onenzondo yomuntu owabulala abazali bakhe kodwa ulapha endlini usevinjwe ile nzondo nje. Ngoba kungenzeka ukuthi abazali bakho babehambela ukuthi wena ubone ushembe. Okungenzeka ukuthi kunomuntu olapha endlini ohanjelwe nazingane zakhe ohanjelwe nayo yonke into. Kunabantu abathintekayo kuleyo nto athi uyafika abafika ebusontweni. Sizomenza njani lo muntu? Ngoba kunamakhizana amlumayo amlunyiswa amanye amaNazaretha. Funda baba 55 ivesi ngelika6. Funani uJehova senokutholwa. Yabo masithi lapha ekhaya kusekhula kahle. Sikhula ngomoya kaShembe. Sikhula ngothando kaShembe. Uthe umfundisi ekseni uyabona uma kulahleka uthando, kulahleka ukhiye. Uyabona uma ukhula ngothando, umuntu umthethelela njengakaze acele ngisho intethelelo. Ngoba lo muntu uzokuvimba endleleni yakhe yakubo kaShembe. Uzothi uguqile ngelinye ilanga ufica umshumayelo wakwenza kabi engakakholwa. Kufuna ubike kuye. Ithe ngithi umshumayelo ngelinye ilanga ithe wemfundisi ake ngikutshela inkinga. Ngike ngabizwa mina inkosazane yentethelelo. Engiyibona inkosazane bayasondela ilokhu ibheka le bayayiphusha abantu isanga kimi. Ilokhu ibheka le bayayiphusha isanga kimi. Ilokhu sayasagcina saqondana. Yayisuka mihle inyembezi. Uthi ngathi nikela nkosazane. Ingayizithi sithe uma siselapha yayingicela isithuzi yathi mshumayeli ngicela uzohlambuluka kuwe. Uthi kunesono engasizwa sixoxa abantu ngawe sahlala kimi. Uthi manje ngithi ngizonikela kuhlala sona phambi kwami. Uthi manje nginenkinga ngoba uma ngabe lento ngiyicela isiyenzeka ngizokwenza njani? Ngoba ngicela kumuntu engamuzwa xoxo ngesono sakhe nami ngasithanda leso sono ngambuka ngaso. Kuzokwenza kufikela esontweni. Unabo abashumayeli bakithi bakhona. Uthi uyasondela hawu lo mshumayeli lo ilona engakakholwa washaya ingane yami lo mshumayeli wamithisa ingane yami engakakholwa lo muntu wenza ukuthi nathi sifuna ukunikele kuyo uvela kuphela. Funda baba. Kunzima kuba kwaShembe mphristi. Kunzima kuba kwaShembe. Ngoba uzokuhlangana nomuntu owakona lokho kwangempela. Uyabona nje mina uma ungangikhombisa umuntu owabulala baba njengoba ngenayo baba nje. Ngingathi kliphi kuye. Anginendaba nawe nginendaba noShembe. Ngoba wena wawazi ukuthi wenza nokwakho lokho. Ubaba kanginaye kungenxa yakhe amalahla akho lawo. Mina ngibuka uShembe phambi kwami. Ngoba ngizokwazi ukuthandaza kahle ukuze lensizwe ezala mina ikhululeke lapha ikhona.
Kodwa mangilibele ukuzonda wena mpristi ngokuthi wabulala ubaba ngiyothi ngiphi bengiphi. Kunzima kuba kwashe. Yebo. Mbizene seduze. Aselibize unyazi abantwana benkosi. Aselibize. Ayikhona insizwe ekhuluma kamnandi lapha ekuseni. Yathi uyabo uShembe baba umfundisi uma ephuma epulpit ethi bantwana bakabhombela ngicela ubhombela inkosi ilanga inyanga yesizulu uthingo baphume nathi siyenta sigcina ngaleso sikhathi umswe ekhuluma sesize simswe phambili. Uthi lapha endleleni usuke ethule kodwa usuke engathule umuntu owaziyo ukuthi wenzani. Yeah. Omubi makashiye indlela yakhe. Uyabona ukuthi angimasi umuntu omubi ngonjalo. Kodwa ukhona umuntu ombi ongafuna ukushintsha ngisho insilo seyikhulume kahle kangaka ekseni angafuna ukushintsha ukuzazi ukuthi uShembe ngubani kodwa akayishiya indlela yakhe. Umuntu makuthiwa khona umuntu osonta lapha ekhula kahle ongamkhulumisa omunye hamba ungaphindi ubuye lapha ekhaya. Umuntu olapha umkhokheli emva kwakho onameka izinkulumo ngoba akawuboni wena lesi sichibe singemuva wathi uShembe isiziba okunamathela yonke inkulumo yenkosikazi. Kodwa uma kunenkosikazi ethiwa kumkhokheli okwenzani yena lo mfishana kangaka. Cha ngiboni phela umfishane mkhokheli phala. Kodwa uma kunomuntu onenkulumo yokuphehla uzwathi phakathi kwalomsi akahambe ngaphinda abuye ngoba asifanele ukuba naye lapha lo muntu. Nasemndenini wakho uma kuhlangene wena ukova abantu uhamba kulo mndeni ungaphinda ubuye ngoba uphile onkhona. Kodwa uma uyikholwa kungashiyo ukuthiwa hayi usefikile uanti wangapha kwahlabisa oganda imbumbulu nezicathule ezitshekile athi ubhuti wayengayithandi lento. Ubhuti wayengayithandi lento. Hawu uyini ungayoyithanda le kini? Kodwa umusu ubuye ngoba unazo ezakho amasesa kuluma emsini wakho. Wezwa yini ukuthi ukhulume ngobhuti obengayithandi lento kwabhuti lowo usenhlabathini ubungamthandi. Usenze nje usenze ngathi umsingo wakhe umsika baba lo ahamba ubhuti ingane kaBhuti ubhuti akakufuni lokho hawu ubuchoki. Usithela lo ukhulume ngalo kusithela lo ukhulume ngalo. Asimdingi umuntu onjalo maNazaretha sinezinto eziningi kakhulu esifuna ukuyibika kuShembe. Kodwa sikwazi ukuphazamisana ngokuthi khona umuntu osonda omunye umuntu uthi uyasonda ufaka ingubo emhlophe. Yiko noma uyiwasha ngisho ungayifaka ublomu ayikhanyi kahle ngoba enhlizweni kuwe akukhanyi. Ngelinye ilanga nkosikazi iyahamba le nkosikazi iyabona kunonkosikazi lokho ewasha sengenzela wena ko lapha endlini ngoba uyitshela ukuthi kuzoba clean umNazaretha uyambona uyawasha uthi utshela umyeni wakho uthi lo nkosikazi walapha umyeni wakhe akamthengele inijiki next day soft lo. Uthi ngoba kwenze njani uthi impahla uyayiwasha zigqwalile ungathi uyiwasha ngamanzi akhe emgwaqeni. Ithuli indoda enoNkulunkulu bese ngelinye ilanga esemasimini mama ihambe iyothenga izinto ezisprayer kahle emawindini bese spray amawindi la ala ekhaya iwawashe lamawindi. Uma efika lo mama uthi hawu namhlanje bamthengela istay soft bamthengela nejiki impahla zakhe zinhle. Ithi le ndoda hayi ngiwasha amawindi lawo buka ngawo makhelwane. Hey wokuwasha amawindi enhliziyo yakho ngoba ngenzeka ngelinye ilanga ungibone ngiqwalile kanti amehlo ngibuka ngawo. Yiyo lento ezokwenza singakwazi ukuthola nakahle nezinto kuShembe uShembe azashaya times 3 ekhipha izibusisi akunamatheli wena kunomuntu omsondana. Amehlo enzonto simelane akubuka umuntu athi lo angemphiwe. Washa amawindi funda mphristi. Nongalungile imicabango yakhe. Musa cabange lo munye umuntu intembi kodwa uyiNazaretha nibe nikhoza uThixo yedwa. Hayi khona. Makabuyele kuJehova. Asibuyeleni uNkulunkulu owunyazi sithandazele induna zezwe lethu. Izwe lethu liphatheke kahle. Sithandazele ngisho amakhansela. Sithandazele bonke abantu abakhona ukuze thina sinoNkulunkulu bazi abantu ukuthi siyabathandazela. Yeah. Naye uyakuba nomusa kuyena. Na kuThixo wethu ngokuba uyakuyekela ngokukhulu. Iyeke babisini. Baba ngingumntwana wakho. Awunuma bomumhlaba ungathanga.
sesibili macingwana khuluma. Uyathanda abatwana. Uyabona lenkonzo besizwe kuseni mfundisi. Uma ngathi senze singashintshi. Ukuthi uShemba simbuke ngaliphiso ngeke siphinde sishintshe. Uma lenkonzo esizwe kuseni ingasenzi siyisole, sibuyele kuNkulunkulu, ngeke siphinde sibuyele kuNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu kunabantwana abathandayo, Abazisolayo. ufuna ukuthi uma usuhleli wedwa ukuyifune ukuthi konje mina njengoba ngiyiNazaretha nje yini engangivimba ukuthi uShemba azabusise kathathu kunganamatheli nje okukodwa. Uyagcina inhliziyo Kodwa kunenhliziyo yomuntu uShemba ayigcinayo ikhathi zonke eqinisileyo. Nkosi nami Awi ingwakho bekuphunya umkhongi bantwana benkosi oboze ukhongela uShembe unyazi lwezulu ukuthi hayi noma ngabe amakhizane angakanani kodwa Shembe sithande, noma ngabe inhlupheko ingakanani emzini yobaba nobaba mkhulu uShembe sibone. Bekuyila umazwi bantwana benkosi uShembe abengiphe wona. Ngiyawacelela indawo enhliziyweni zenu, inkosi ibusise nikuzwini. Ukuphelele media.